lento ilula yabo lezingane ngoba phela sebethandana abathandana about 3 months hayi 1 month 1 month uyayibona ukuthi njengoba bethandana 1 month yes siyavuma lo 1 month ngatholakala ingane yodwa yeah obviously mhlambe into ongayikhuluma my lady ukuthi mhlambe enye inyanga ibinengane yayo nenye inengane lezi ngane zabhajwa somewhere ayenzi sense emakhandeni akhe untombazana manje bese kuphuma ingane ka-client wami lezi ezinye ibhajiwe seyinomona seyifuna ukuphuma nazo ziphushane ka-client wami yibona manje njengoba ziyiphusha yabona isiyinkinga lento ngoba omuntu ongazi sezobuka ngathi lezi ey'ka-client wami kanti lezingane kuzona ey'ka-client wami lezingane beyihleli lapha mhlawumbe for 2 months nazo mhlawumbe idinwe ukuthi obaba bazi abasekho around ayikho leyo yibo leyanto and lento awukwazi ukuyithatha uyoyithi ithaka kwi-client yami leyo nto i-very very much unfair. Miss Goba, unalo elinye isoka? cha anginalo Uke waba nalo elinye isoka before uhlangane nommangalelo? yebo phela nami ngumuntu esifazane Nasi, ya. bengike ngajula before kodwa ngaleso sikhathi ngangihlangane naye futhi kwangayona inyanga yodwa kwaku 3 months Njoba uthi ubaba weingane ezintathu ngizokukukhohlisa nje indaba enzima kakhulu loyo.